So wena uyaphuza ngemali yaRAF. Hawu ngeke ngaphuzi nje ngemali yaRAF. Ufunda ugrade 11 usuyaphuza? Hawu. Eyami imali. Impilo imfishane, incane kabi impilo. Vele wena uyayenza bemfishane wena, angithi ayisheshise. Hawu, ngeke nje. Futhi nangethu uyanondla ekhaya. Hayi leyo nje ayishoyo amanga. Kokuqala nje wena uhlanganaphi? Uhlanganaphi? Ukuthi ngubhuti Yona yonke wakho lento omdala. ongibizela hawu ongeke nje mina ngiphila impilo. Impilo yami le imali yami. Bayazi othisha bakho ukuthi uhlale eklabhini. Uphasa kahle esikoleni? Cha, abazi. Ayisebenza ukwazi manje. Hayi. Inkinga ke leyo ukuthi esikoleni nje into ethi isikole nje akasana. Hayi bo bhuti. Imali ukubuza kulenyanga ephelile uyeka ngakho esikoleni. Hayibo mina ngiyangena esikoleni. Ngiya-attend njalo. Ngokhulu uyithoba ngicela ukuthanda ukubingelela umbukelo weBlack Life TV. Mina ngumlangeni uMagasela uSidaba Silithuli. Kulolu hlelo lethu elithi izinkinga zomndeni. Kulesi siqephu ke bafethu siyazi sidila nemndeni ngoba yonke imndeni ineyinkinga zakhona nani niyazi ke bafethu. Sometimes izinto esiyikhulunywa la ngibona ukuthi abantu abaningi baya relate and thank you so much bafethu for ucomment and may also nikwazi ukuadvise abanye abantu yabo ngoba nathi asikho perfect kodwa as people siyazama ukuthi sisize la esingakwazi ukusiza khona. Kodwa kusalayo mesihlulekile thina sesithatha ukuthi lolu daba silithathe silise kochwepheshe bona basuke ke besebenza umsebenzi ohlaniphile ngendlela isimangaliso because mesibuka ama-feedback abantu bahappy ngendlela isimangaliso uvela ungakholwa ukuthi ayibo yilabantu ade beqabana kangaka labantu ade bengafunani kodwa-ke as Black Life TV yazi-ke nawe disappoint. Sawubona bhuti unjani? Sawubona ngiyaphila. Yebo. Cela ubingelele umbukelo weBlack Life TV bese uyasho ukuthi why usibhaleleni sithando. Igama lami nguSihle Wangeleka. Ngihlala la eNanda. Njengoba nginibhalele la ekhaya nginenkinga yokuthi usisi wami omncane engihlala naye washayiswa imoto eminyakeni ngo-2020 ngabo January. Waphunyelwa imali ke onyaka nodlule ngo-2024. Inkinga engibe nayo ukuthi usisi imali uyidla nje ngendlela engahlelekile. Inkinga enkulu futhi ukuthi nje emphakathini sinenkinga yokuthi nje akasahlonishwa ngenxa yakhe uhlezi sematshwaleni uhlezi ehamba namadoda nje impilo yakhe ayihlelekanga kodwa lo muntu usafunda. Inkinga enkulu leyo. Yo ibanga ufunda ba uneminyaka emingaki? Ufunda ugrade 11 una 18. Oh. So uma usakhona noma akekho? Awusakhona inkinga yena sekhulile kakhulu ukuthi nje angalokelisana naye. So awazi malini yaphuma? Ngazi kwabona. Noma suppose so wahamba nje ugelwa wayezenzela yini izinto zakhe zahlangana? Wazihambela nje sasingazi nokuthi nje wayebhalisile sabona naye sesitshela ukuthi hayi uphunyelwe imali ethile. Nakhona wangayichaza nje kahle indaba ukuthi kakutheni because thina sazi ngokuthi umuntu walimala wangabi nalutho elandela lokho. Sekuyaba ke vele izimali esingazi ukuthi ziqhamukaphi. Wase yasho ukuthi hayi imali kaRAF. Yini nje akayenze ekhaya? Eqala ukuyithola imali nje wasithengela leyo grocer eyasilasta leyo nyanga vele because sasithi sesilindele ukuthi hayi uzolungisa nasegcekeni kayi wangenza lutho wagcina ngaleyo grocer. Bunjani ubudlelwane between you and your sister? Before le ndaba yemali samathi nolimi. Imali. Manje asakwazi ngisho nokuhlala egumbini elilodwa kubanzima. Iroom yakhe injani yona ke wayishintsha yini ayishintsha nje yakhe? Impahla ishintsha njalo abantu ahamba nabo nje nasendlini yakhe ungangena ubone ukuthi hayi la kuhlala umuntu nje oziphethele kahle nje empilweni. Kodwa mawuthi ubheka igceke hayi alihambisani nekamero lakho. So uyispenda ngani imali uyahamba yo groove? Umgroove nje one way. Kephi mhlawumbe la ko Leon lento eMarikana eLeons. Yes. Sekuyi-Leons manje. So ila ozwa khona ke wena uzizwa ngoba indaba ususuke kephi nakephi noma ukumbone mhlawumbe nawe uhlangane naye? Angazi ngimbone because uyangibaleka vele. Because ngijwayele ukuzwa ngabangani bami nabantu nje engizwana nabo emphakathini. Bro, musho ukuthi akaza kuphi ngisho no 500 ke noma 5k. Lutho. Kanti imali imenzani umuntu mfethu? Imshintsha. I-OLED endlini?
Hhayi already nayo sesiphila nalo nje nami nokubamba amatoho lapho nalapho. Nalo selahluleka hlezi So likhuluma nje naye. nakini nje njengoba kunemiliyoneni nidla i-rice neklabishi. Ngiyakutshela. Namasiphosi. Eyi, kubi. Into engisusa ukuthi lo muntu uyafunda. Iyafunda, isikole nje akasasinaki ngaleyo ndlela. Cause senokulova esikoleni khona iy'nsuku ubone ukuthi nje hhayi lo muntu ngathi isikole akusayona into ayingenayo. Uthi uyambona futhi uyaya khona esikoleni, aphinda asheshe aphume nakhona. Shuthi nothisha useyabamokolela. Kushuthi. Ngadla. Ngithi mina engifuna ukwazi wona bhuti wami ufuna sikusize kutheni nini? Ufuna ukuyithola imali noma ufuna usisi wakho abuyele ey'ngqondweni zakhe ahamba esikoleni afocus? Akunandaba nemali nje mengabuya yena abuyele kulo muntu engimaziyo engakhula naye. Iyona nto engangijabulisa. Ngoba umoshisa ikusasa lakhe. Uyalimosha. Uzophela imali kuphela yonke into nabangani bayaphela-ke imali ungasekho. Banyamalala njengomoya. Yo, so endaweni nje bani abanihleka la ekhaya? Hawu, kwabangani bami nje manje asisakwazi ukuthi sihlale ngisho kwa-hour indaba yakhe engaphakamanga nje. Iyacabanga-ke lapho sisi wakho. Eyi, angisayithandi kwayindaba nje kwamina. Sekunzima ukuthi ngiziyele esitolo. Ngingabanga khona umuntu ozongimisa angixoxele ngayo izinto azenzayo. Kuba kubi. Abangani nje bamantombazane noma abafana ubheje bafane namantombazane yonke into? Bonke nje cause abamantombazane uphuza nabo vele bese abafana-ke vele uzobheja ngabo thothi vele-ke izomjolo-ke vele. Yo, eyi. Bhuti wami asenze njani azama ukulanda usisi wakho umuntu onjani yena mhlawumbe? Manje sewumuntu nje ohleze enolaka vele. Kodwa kudala umuntu nje ozihlekelayo, ozijabulela nabantu. So mhlawumbe mase sikhuluma naye u-expecthe ukuthi enze njani? Mhlawumbe uma ucabanga uma ukuthi lento okhuluma ngayo noma lolu daba olubeka kuyena abe umuntu orejectayo athi nje ahlangene nawe futhi usazoqhubeka phela impilo yakho uzizwa kanjani ngalokho? Ngaba inkinga lokho kodwa nje isinqumo asithathayo ngingazama ukusilwisa ngaleyo ndlela. Uzamile futhi-ke nawe-ke. Okunye phela umuntu omshintsho omunye umuntu ufanele aze ayingenele emgodini omnyama abone bese kuma ephuma ebone bese yabona ukuthi hawu yazi mengibheda kodwa ubuye engasanamali kodwa sinandaba nemali nempilo yakhe. Impilo yakhe nje mayilungile wathola nje umatric wakhe ngijabulile. Mfethu. I hear you my brother. Njengoba umuzwa-ke mbukeli we-Black Life TV ubhuti bekudaba lakho uthi unosisi ophunyelwe imali waphunyelwe imali za-Raf. Manje indlela ayiphethe ngayo nje ubudedengu ngendlela esimangaliso ubona kulo zonke iy'ndawo ongayicabanga zobumnandi. Wasayimenshina-ke ne-Marikana or i-Leon's lounge. Yes, la abuye ahlale khona. So ufuna ukuthi usisi wakhe abuyele ey'ngqondweni understand ukuthi lento ayenzayo nesikole sibaluleke kangakanani empilweni yakhe ngoba le mali ayiqhaphazayo egcineni izobe ingasekho kungasekho mfundo bese yayisola bese mhlawumbe futhi abota kulakho sekufanele wena manje lobu umphesha here and there azela ukuthatha sithole usisi omncane simlethe lapha ngoba kuthiwa uyafunda azame ukumthola asichazele ukuthi iplan yakhe ithini ngesikole ufuna ukuba umuntu wesifazane onjani in the future or ufuna ukuba umuntu wesifazane ophilela abangani because njengamanje into ayenzayo nje uplease abangani ngento engenasidingo. Into engekho. Yabo. So asenze nje asami somlanda sibuye naye. Emva kwalokho wena uzobe sichazela udaba ukuthi ngempela lokho akusho ubhuti wakho ngiqinisele lingakanani. Asimlande. Bathi siyawushaya kwamakhelwane bajabulile kuwakuhlangani yebo khona kubuhlungu kunini uzama ugembula efonini ekhasino uma uthi udlala ibhanoyi livele lindize noma liphahlazeke lingakasuki icwile kanjalo ke imali yakho sekuyisikhathi ukuthi kuphele konke lokho sondela eBlack Life Traditional Pharmacy uthole ibhodlela elihamba nesiwasho ikhombo yodumo kuphela amathunzi amnyama kuvuleka inhlahla zakho uma ngenelele Clever ubuye nayo izwa lemali uthole le combo ke kulula kumele ukwenze faka i-order namhlanje ku-062 219 7748 umsebenzi wethu ukukudilivela wena uma ufaka i-order noma ngabe kuphi magumba nomhlaba Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Welcome back mbukeli we-Black Life TV. Right here on isiqephu sethu sithi izinkinga zomndeni with myself uMlangeni uMagasela. Ubhuti nje bade sechazela udaba lakhe kubhalile encwadini waphinde waqinisekisa ukuthi kuyikona. And also nje bese sibizile ke sabala. Waseyachaza udaba lakho alibeke eThekwini. Ngase ngiyabona ukuthi ngeke lo daba ngikwazi ukuxazulula ngaphandle kwadadewabo ukuthi abe khona la izole yena from the horse's mouth ukuthi ubhuti wakho uzizwa kanjani ngempilo ayiphila njengamanje. Angithatha leli thuba ngikuyithuba ngokukhulu ukuthoba ngikubingelele isithando sami. Sawubona njani?
Ngiyaphila unjani? Idakhe elihle, ngiyaphila Sithando. Ngiyabonga. Yes my love. Ubhuti wakho ukubhalelile usibhalelile la kodwa ngaphandle kokuthi simoshe isikhathi ngicela uthathe lethuba nawe ubingelele umbukelo weBlack Life TV bese uyazisho ukuthi uba igama lakho then ke ubhuti wakho uzobe usumlalela ukuthi uthini usibizeleni. Sanibonani. Lo mphambi kwenu amahle ofunda ekhetho okuhle. Danko. Amahle kuseshile. Hey amahle. Nangoke ke bhuti. Awumchazele amahle ukuthi uzizwa kanjani and yini osibizele yona la ekhaya. Oh sisi, laba baba Black Life ngibabizele lana ngoba sinenkinga njengoba nawe wazi ukuthi waphunyelwa izimali. Kodwa la ekhaya akubonakali nokuthi khona umuntu owaphunyelwa izimali. Isikakhulukazi leyo ukuthi nje uhamba nabafana namantombazane niyophuza lapha eka Leon. Kuba inkinga enkulu leyo because emphakathini sibukeka njengabantu abangakwazi ukuzilawula. Isikakhulukazi njengoba wena usafunda akumele ngabe uhamba izindawo ezinje kanti futhi le yakho yokungathandi ukuya esikoleni ubuye uthande uyazikhethela kuba inkinga leyo because noma imphatha kambi leyo noma sewahluleka ke ukukhulumeni nawe mina bengizozama ngawo wonke amandla ami ukuthi nje indaba yakho ilungiswe. Ngiyakuzwa kodwa phela ngithi imali bengiyifaka ekhaya njalo ngenyanga mina imali bengiyifaka ekhaya. Hayi angazi ke. Yazi Iyiphi imali because wagcina ukufaka imali la ekhaya wathenga igrocer nakhona uzange uyifake imali wathenga igrocer eyenyanga phela. Hawu. Uphunyelwa malini oh? Hayibo izumbulu nje imali nje eningi. Engenayo ayishokeki. Ayishokeki. Imali eningi kabi lengayikhipha enginayo. But indaba ungakwazi ukusiza ekhaya. Ngiyasiza mina ekhaya. Njalo Ubhuti ukhuluma ngiyasiza iphutha. ngenya. Ubhuti ukhuluma iphutha nje lodwa. Awubali. Ikamera lakho lihle lodwa. Hawu, ikamera lami phela. Ikamera lami. Uma kodwa uyambhekelela njengomuntu osekhulile. Ngiyambhekelela uma ngeke ngambhekeleli. So wena uyaphuza ngemali ya Rafu. Hawu ngeke ngaphuzi nje ngemali ya Rafu. Ufuna ugrade 11 usuyaphuza. Hawu. Eyami imali. Impilo imfishane, incane kabi impilo. Vele wena uyayenza bemfishane wena, angithi ayisheshisa. Hawu, ngeke nje. Buthi nangethu uyanondla ekhaya. Hayi leyo nje ayishoyo amanga. Kokuqala nje wena uhlanganaphi? Uhlanganaphi? Ukuthi Yona yonke lento ongibizela hawu ongeke nje mina ngiphila impilo. Impilo yami le imali yami. Bayazothisha bakho ukuthi uhlale eklabini. Uphatha kahle esikoleni. Cha abazi. Ayisebezokwazi manje. Hayi. Inkinga ke leyo ukuthi esikoleni nje into ethi isikole nje akasana. Hayi bobhuti. Imali ukubuza lenyanga ephelile uyeka ngakho esikoleni. Hayibo mina ngiyangena esikoleni. Ngiya-attend njalo. Hayi angazi ke. Because nginabo abantu abangitshela ukuthi nje wena inyanga ephelile kusonto lesibili bakubona ukaLeon emini kabha. Oh nogada bakho lapho? Umphakathi vele. Ngeke bangangitshela into ozenzayo because bayakwazi ukuthi banomona mina ngoba nakho nginemali banomona. Bakhona abazoba. Angizoyithenga kwayona nje ngizoyithenga. Unayo license? Awu ngizoyenza. Konke lokho kusile uzokwenza? Yebo. Lokho kotshwala usukwenzile already. Ngiyakwenza nje. Usunayo boyfriend? Nginayo. Uyayiphi imali layo? Angiphi. Iyona phambili. Iyona phambili. Iyona phambili. Ungaphi millionaire? Hawu. Malini kanti imali kaRafu? Ngoba nje ngishilo ukuthi hayi iningi le mali. Iningi kabi. Ayinalo igama ayishokeki ifika. Ayishokeki. Imali yami ngedwa zoyimini. Yabona ngempilo esiphila la ekhaya. So ngibizele lokho nje vele. Ubizela ukuthi isikole awusasathani ngendlela eright and unenkinga ukuthi impilo yami kodwa kulungile asikuphiki lokho ukuthi impilo yakho but ubhuti wakho nje ubuyakuthanda ubona ukuthi impilo yakho uhamba uyifake wena ubona ukuthi uyayibulala wena ngalento yenzayo. Angiyibulali. Uneminyaka ngaphi ngokuqala nje isikole hayibo ngino 18 mina. Yabo nje isikole siyangibambezela. Hayibo. Siyangibambezela nje le mali enginayo sengifisa ngisho ukusiyeka yabo le mali enginayo yawo uyangiphilisa kahle kabi. Mayiphela le mali uzokwenza njani? Oqala ngizobona phela awunawo umatric. Ngizobona ukuthi ngenze njani. Kanjani unganawo umatric? Esikhathini samanje i-economy yamanje seyimbi kakhulu. Kunzima ukuthi uthole ngisho lo umsebenzi okuba yiclean unganawo umatric. Ngisho restaurant ufuna lo matric. Yabona. Inkinga le.
Cause labangani labo othi uhamba nabo izothi iphela imali bazobe sebengasekho ukuthi bakusize Yebo. ubuyisela impilo endleleni. Uzobe sewufisa ukuphinda esikoleni. Uba kuzomela lokho ebhekene naleyo nkinga imina noma ngithi. Ngizoyimela phela mina ngizobona ukuthi ngenza njani njengentombazane. Chaza ukuthini njengentombazane enzani intombazane mengenamali? Hayibo. Usebenzisa phela umqondo. Angisiza bandla phela angikhalimisa mfethu umqondo wami ulele. Mina ngivuka ngisebenze nje angazi ngisebenza 7 days a week. Angichazela. Nesikhathi siyahamba hayi ngifuna ukuhamba mina. Ngiyabona sihamba Isikhathi isikhathi phela siyahamba. ngifuna ukwazi ukuthi umqondo usebenzisa kanjani. Amahle. Iyona nto ngibizele yona le. Nikhele nizongibuza la nimbuzo. Sifuna ukubuza Hayi, ukuthi hayibo. ufunani ngempilo yakhe ikusasa lakho limi kanjani? Ithini iplan ngekusasa? Cause uzothini? Isasa nginalo Nkosi yami nginalo ikusasa. Uzothini manje uma sekuyabe uyathola nakho mithi leyo ngane le izoba inkinga yaba. Ikhona imijovo yamahhala. Oh uyajova. Yebo ngiyajova ngeke ngajova. Ngcono ngoba uyajova nokujova. Ingculaza ayisabi kodwa wena. Hayibo. Uzokumele ukuphuzana namaphilisi ayinqwaba nje. Sawubona ngithi awisabi lokho kunye yakwazi ukuthi uyiprotect kona. Ngiyakusaba phela. Kodwa unandaba. Anginandaba. Uspenda mali nje utshwaleni lapha yana. 1500. Awumali incane kanje yayo shuthi wena uphumela u500 Hayibo. Imali yami. Hey. So ukuthi every day. Hayi. Amahle. Umqondo wakho. Amahle. Khuluma nawe. Buyisa ingqondo mfethu. Ngeke ngikwazi. Ngeke nje ngize ngikwazi. Ngeke ngize nginilalele. Ngeke ngizwe ngani. Ngeke nje ngize ngizwe ngani. Ngobani? Uma uzamile wahluleka. Uma ngiyamlekelela nje ekhaya. Kanti nifunani hayibo Nkosi yami hayi cha shembandla kwaze kwanzima. Sobale izinto ozenzile la egcekeni ngaphandle kwekamera lakho cause vele lakho asinandaba nayo. Egcekeni nje yini imali yami lengaka imali yami yini owayilungisa. Hayibo. Kuningi ngisazokulungisa inkinga ekhaya niyangijaha. Usazokulungisa. Niyangijaha nina. Abangani bakho abakujaha. Hawu abangani bami bahlezi bengiseka. Bakuseka ngoba bafuna imali kuwena. No abayifuni. Benzani? Bayakulekelela. Bakulekelela ukuthi uphuze imali yakho. Yebo. Ufuna kube isibotho nje ufike ku25 usuyisibotho. Siyayihlanganisa phela nabo njengabangani bayakhipha abanakho nabo nami ngikukhipha kunakho siyashare kahle kahle. So nje ekhaya ngibazi bangifuna ukuthi laba abanye bakhipha lokho vela banako. Khona phela abazofika bathi hayi nalento encane nayo kanti vele okunye usekufihleni. Lokho nakho phela. Inkinga le. Nkosi yami isikhathi siyahamba. Ujahile. Nami isikhathi siyahamba Amahle yazi ngifuna ukuzokutshela ukuthini. Ngifuna ukuthi la ngine solution yalempilo ephilayo yeso. Sengizokhethela manje. Angiceli phela mina. Ngiyakutshela yeso. Manje uzohamba uthola usizo lamahhala while imali yakho isakhona. Hayi angilidingi. Ngiyakutshela ngithi angikubuze. Amahle. Ufuna imali yami? Amahle. Ngazi ngasho ngathi Amahle. Ngizokunikeza ke yona imali yami. Ngifuna ulungisa impilo yakho kuphela. Ibuyele emgqeni. Ngeke nje. Imali anginandaba nayo. Isikhathi sami. Manje ngiyakutshela into ezokwenza. Sokutholela usizo yeso ama therapist azokusiza ngoba lento ephile. Hayibo lengane. Hayibo we Amahle. Hayibo ngeke nje shame hayibo hayi. Ufuna imali yami vele wena? Ngeke ngasho ngathi ngifuna imali. Ngizokunikeza ke imali yami. Ngaye ngasho. Lungile ngizokunikeza imali yami uhlukane nami. Lungile. Ufuna malini? Angiva. Esikoleni. Kunjani esikoleni? Uzoqhubeka nesikole? Cha ngiyaqhubeka vele nesikole. Ngeke ngize ngisiyeke. Vele uyadelela nje. Angiteleli. Wenzani? Angiteleli mina. Chaza ukuthini usesinjani isikole? Hayibo. Hawu. Ngeke phela isikhathi siyahamba bakwethu. Nami isikhathi siyahamba ngifuna uqeda ngawo. So ubhuti wakho lo understand into ayishoyo? Hey, ngiyam-understand. Uzokwazi usuqhubeka uqeda isikole uthola matric wakho bese uyaqhubeka nempilo yakho ke ngendlela ofuna ngayo. Uthi uma kancane utshwaleni. Yo. Hawo nje leyo mali ona. Yabo nje utshwala ubona districts ngabo. Izokusiza mase uqedile esikoleni. Kodwa wena unesicefe yazi? Kodwa ngeke sidlule sakho. Hayi unesicefe. Esakho Amahle. Hayibo.
Mina ngizama ukusiza wena la ukuthi uthi uqede esikoleni uma ukuthi uzosiqeda. Ubawazi ukuthi Isikole ngizosiqeda bakwethu. Siyaqedeka isikole. Amahle. Kumele ngiqale ngidle imali yami. Ulalele mina manje yezwa. Ngicela ulalele mina. Sengiqedile yezwa bhuti wami. Ayikho into engizoyikhuluma noAmahle, mina Amahle ngiyamtshela into azoyenza la. Uyangizwa? Ngiyakuzwa. Yebo. Into ozoyenza manje uzoqhubana nesikole awuye eklabhini lapho yakhona. Ngizokutholela usizo and sokwazi ukuthi thina ayasithi sokwazi ukuvalela kwamali yakho leyo. Ngomuyidla kanje. Uzuyithola usuqedile umatric. Ngoba lento yenzayo angeke ize ikubuyisele ngalutho. Uqala uzoqeda lo uzothi kuphela leyo mali uzobe usunezifo engalapheki la usunengane eswini ungasanabo bonke labangani abakhona. So that is why ngithi manje uzongilalela ngiyakutshela ukuthi into ezokwenza going forward kule case le. Ubhuti wakho nje ubuthi awumhloniphi awuboni ukubaleka kwalento ayenzayo ukuthi akulethe la. Ngoba ufuna ukuthi nikhulumisane khona uzokwazi ukusiza. Uyathanda ukungilawula lo. Uyathanda nje. Kulungile-ke. Kulungile-ke wenza kahle akulawula ngoba uyakuprotecta from yonke lento yenzayo. Yes. Ama-ahle uphinde esikoleni kuqala uyayiphoxa nje kade ufunde ekhothokudla isekhothokudla. Esikoleni sanaleti aphiwe. Isikole si-strict kanje. Uzoqhamuka umuntu ofana nawe othi akahloniphi kubo ohamba yahamba ohlala eMarikana efunda ugrade 11. Amahle iyeke lento yenzayo sithandwa sami yeso ayikufanele umuhle. Awuqhubeke nje nempilo ke efanele oyidingayo. Sizomorganizela ocwepheshe yabo ama-therapist azokwazi ukuthi ahlale naye phansi amluleke ngoba usamncane. Lempilo ayiphilayo usabanjwe istage nje mina into engizokutshela yona. And ngiyabonga kakhulu ukuthi ubhuti omthandayo omnakekela ngalendlela abanye abantu bayibukela athi uyibonela. So kusho ukuthi nawe worried ngempilo yakhe nangekusasa lakhe. So nawe ngiyacabanga ukuthi when the time goes on uzobona ukubuya enqondweni zakho ukuthi ubhuti wakhe ngoba uyakuthanda ikhenza lento ayenzayo. Hayi lo ufuna imali yami nje. Okay kulungileke. Ngeke kumnikeza ngithi imali yakho. Ngeke. Ithina sesoyigayida imali yakho going forward. Yebo sithando. Manje nizoyithatha yonke. Hayibo wasungibuza into engabalekile njengamanje mina ngithi bonga ubhuti wakho for loving you. Azofuna ukuthi uthole usizo. Wena ngeke kwazi ukuya eklabhini manje. Ngeke usakwazi ukuya hamba lapha kulama club owahambayo. You are very young for that. Uhappy bhuti wami? Ngingasoke nje isikhathi sokuthi ngile ngiyale nengane most especially efunda ugrade 11 like akwangempela nje isikhathi sami ngimoshe isikhathi. Kahle. But usizo sokunikeza. Amahle nje sohamba sibuye senze follow up uzobona yonke into izohlangana ngendlela efanele ihlangane ngayo. And uma uzoba proud because lento ayenzayo kwayena uyayenza because of stage. Because abanye abantu ucathi bayahamba lapha badla nama drugs. Ubona umuntu engabambeki ukuthi uyakhuluma naye kanti egcola izinto eziningi ekhanda lakhe. Kodwa kubalekile sifuna ukwenza short Amahle asiqede isikole yawuthola imatric wakhe. Secondly esokwenza futhi njengoba somprovider ngochwepheshe ukuthi sifuna ukubona ukuthi imali yakhe ayisebenzise esihlaniphile esazi because for the fact ukuthi akazi nokuthi imalini uapply kanjani imali angayazi nokuthi imalini kuthiwe imalini uzwazi ngani nonke emndenini aniyazi yabo izogcina iliwa abantu lo umnikazi wayo. So mina I'm not gonna waste isikhathi sami kakhulu on her. Into ebalekile concern yami uma ngiyafisa ngawo kube mengakhulile bese ngakwazi ukunibiza kodwa manje ngenxa yokuthi isima kusona but sohamba sombheke ekhaya yeso sikhulume naye lokho esokhuluma naye. Amahle nje wami mnikezeni mina so wami mina ayongibuke nje kanjalo uzoba right nje futhi njengoba izola ke mbukelo weBlack Life TV sesifike esiphetheleni salolu daba ngoba kubona kahle ukuthi ngeke siliqede. Amahle yonke into isekhanda lakhe yabo imali ke bekuthiwa ngempela imali impande yesono igcwele la ekhanda lakhe akayazi nokuthi imalini ayikho nje into asitshela yena akafuni ukusitshela ukuthi imalini kodwa kubalekile izinto azenzayo ngathi ziningi kakhulu. And for the fact ukuthi lo muntu usana 18 years uhamba ahlala emaklabini efana ngabusa aqedile isikole ugrade 11 at the age of 18 yonke lento ayibalance. Kodwa mina ngiyamthatha sengowami up until lesimo sizisilunge ibhuti wami. Angihlulwa ke ngane ngangidalelwe zona nje ama teenager nje awami azi kahle yonke indawo angidlali nje ne teenager anginaso isikhathi sayo ngizokwenza sure ukuthi ngihleli kuwena seswami yeso futhi sizozwana thina soba uzobona sobe shaba TikTok challenge very soon. Usungithanda ibhadi angimshiye nje umntwana enje uzoba la ngeke ayineva. Njengoba izola ke mbukelo Black Life TV mina umlangeni Makasela ngithanda ibhadi. Please make sure you do subscribe, like and comment isithanda ibhadi as Black Life TV. Thank you so much for watching this episode inkinga zomndeni. Siphinde sibonane futhi ngokuzayo. Mina umlangeni Makasela ngiyadede inkundla out. Love you. It's the Black Life TV.